Lento yokuchama ngomsebenzi osebenzayo iyeke. Uthisha, ukwahulumeni, ukwamasipala, ibe imali ingekho, imali ungenayo iyeke. Woza kaBabu Dokotela sikwenzele isigqoko semali. Isigqoko semali sizokwenza ukuthi uphile impilo engenayo inkinga, impilo engenazikweletu. Isigqoko semali sikaBabu Dokotela senza izimanga. Ungaphila impilo oyifunayo nokade sawuyifisa. Ngesigqoko semali ngishayele ku 082 459 1816 noma ku 063 689 8922. uBabu Dokotela umelele nobuba. Siyabingelela Babu Dokotela babo wesizwe bawujabulele umfana muhle ngathi Ikhehla umzulu amancane sangesoli futhi angixolisi. Nginebela lapha endabuko lana insizwe nje sencane siqala ukukhuluma nawo kusukela ngonyaka odlule. Ngicabanga abantu sebeyazi ukuthi kunale Ikhehla ekuthiwa Ikhehla Elingagugi. Namhlanje libuyile ke Ikhehla. Lidala kakhulu Ikhehla kodwa still ngathi ingane. Baba awubingelela. Ngiyabingelela Ikhehla Elingagugi uvo imali beni bethofela nje khona sabhunga namathonga isihlahla esikhulu sawubhovuka nasophumula amajiji namajongo so sihlahla emoyeni indaba ekhala amanzi indaba idede umndeni. Sikhuluma ngeKhehla Elingagugi sikhuluma ngobani sikhuluma ngomuntu okwazi ukuhlola sikhuluma ngomuntu wenza njani sikhuluma ngeKhehla elishaya umhlahlo elibhulayo elihlolayo lishaya umhlolweni likutshela indaba zakho likudalolelo ongakwazi sikubeka obala. Kunomuntu manje oqalayo ukubona osenanda kunomuntu oqala ukubona oseClermont usamakhutha omunye usegoli bafuna ukuzolalela eKhehla indaba zalo eKhehleni Elingagugi nangu useClermont ufuna ukugibela usenanda ufuna ukugibela usegoli ufuna umlaleleli bonke bagibela noma khona ukwazi ukwenzela ucingweni. Mawuze eKhehleni Elingagugi uyabhukha ubhukhela ukuzowuhlola mawudinga ukufika esigodleni qobo mawudinga ukushaya online consultation uyabhukha futhi ubhukhela online consultation mawudinga ukuze esigodleni for ukuzohlola siqala ukusebenza ngo8 ekseni size siyawuvala ngo5 ntambama kuthi from ngo6 to 10 ebusuku sishaya online consultation sikhulumisa siphosa inglozi emoyeni kutshela indaba zakho. Ikhehla Elingagugi abantu bafuna umsebenzi bazwile bathi uphethe into yomsebenzi abantu uthini bani yini lo iphethe umsebenzi ayilona salamu saqasha umuntu manje evalo kakutshela ukuthi uthola umsebenzi atestify evalo ahole kabila thatha xoshwa yini lo uyiphethe umsebenzi. Siphethe induku enhle kakhulu induku eshintsha impilo zabantu induku esifaka egazini lomuntu ishintsha impilo yakho ngokukhulu ukuphuthuma ikushintsha lena ayilindi ukuthi kuze kushone ilanga sayifaka nje egazini izinto ziyakhanya ufaka ama CV bakufonele la wafake khona babukhulume nabo bakuthinte bethi hawu uyazi bese kusikhohliwe ukuthi konje bekukhona uthola umsebenzi sifaka inhlanga zemali uthola umsebenzi izinto zakho zikhanye zicace. Ake siyibuke lena yomuthi womsebenzi usho ukuthi umsebenzi usudinga ngisho umuthi awukwazi bese niqashwe nje ukuthi bakuthandele lutho baba ngamanje siqhamuka emsamo engafaniyo ejule kakhulu eminye yavalwa ngesikhathi sokhokho bethu eminye ivalwe manje esikhathini esiphila kuso kubantu esiphila nabo manje ezinye izinto ziqaqwa impande ingakho sisebenzisa impande ukuqaqa into zakho ba mazivuleke impilo yakho iye phezulu ukuze impilo yakho ishintshe kufanele kuze Ekhehleni Elingagugi sishintshe impilo yakho ngenhle impande leni impilo yakho nawe izoba kwelenye izinga. Umuntu uzofuna ukwazi ukuthi uke wathinta unyaka odlule ingcebo zemali engifuna ukuzwa ukuthi njoba uthi uzobuya lo nyaka usushintshe kakhulu kulomuntu wemali kule inhlanga lezo okucaba umuntu ucabela ukuthi imali njengabalekela yini le ishintshile ukusichazela othi ufuna ukugembula othi udlala oHollywood oSuperbet nazi inhlanga zemali lapha nezinhlangeni zemali siye safaka noma sathaka lempande yaseKhongo ngithema ngibuya endaweni yaseKhongo ngiyolanda into eyimfihlo kakhulu ngase ngithabatha nempande ukuthi othi ufuna ukugembula ufuna ukubamba eCasino masimfakele simthakele lenhlanga zemali abambe eCasino sithi masikufaka lezi inhlanga nawe ukwazi ukuthi mawubheja ubhetha lapha efonini yakho noma eCasino qobo mesiyabamba lezi indodla osukuzibhethileyo. Uyakholela ukuthi imali idinga umuthi noma imali idinga uvasele nje kuthandaza ukuthi hayi uNkulunkulu uzokunika imali mase ethanda yena ekuphakamiseni inhlanhla baba umthandazo ayikakhulu ngoba manje singabantu besintu
lenhlanhla osukunayo iphethwe amakhehla akuphethe iphethwe okhokho bakho okhokho babephila ngempande babekholelwa kwempande ukuze siphakamise le yanhlanhla yabo noma lento ababephila ngayo fanele sivuse ngempande thize ukuthinta lewa mgogodla babephila ngayo noma bephakama ngawo. Uthini la uthi woza ngikuse olwandle ngokukhuphulela isithunywa sakho ubone izinto zakho zenzeka. Siqale la. Ubani okusizayo lapho olwandle khona uma uhamba nawe ufika faka abantu noma usukuphelezela. Uqala uchaze lapho nje qala. Lapha ilo leli khehla elikhuluma njengamanje elifike likdalulela ukuthi lapha kufanele siphakamise inglozi yakhe ikhuluma izindaba noma kuphakama amandla namathalente neziphiwo zakho makufanele siyokuthabathisa inglozi siyophamisa isithunywa sakho olwandle yimqobo lwami enguthatha ngezandla zami kusuka eqaleni size siyawuphetha umsebenzi ezami izandla ezikulekelelayo ekuthinteni umsamakho noma ekushintsheni impilo yakho. Kunomuntu njengamanje engizofuna ukuthi usicacisele enkolumeni yakho ukuthi ubani osuke senesidingo ukuthi lo usedinga ukuthi asiwe lo olwandle somcelela abantu badala olwandle umhlonisa kanjani umuntu ngoba noma ubani uzosana athi ayingeke ndoda ngizoyithwala nginesizungu ngicanga ukuthi sene ngisolwandle osichazele umuntu ongalalanga kahle ilalelethi umsindo kamakhelwane ovasana ngisolwandle. Lapha baba siqale sichumane nabadala sichumane nesithunywa ukuthi ungabe lo muntu omlethe lapha Ikhehla Elingagugi uze ngane na masiphosa inglozi noma sibhula kumbe sichitha amathambo kamoya iyasitshela Ikhehla elidala ukuthi no lo muntu kufanele alashwe kanje ngoba unenkinga ewukuthi siqale sibheke eqala sihlole baba okubalulekile njengoba ukuhlola u500 esigodlweni online consultation u700 sishaya emhlolweni baba ayigeje lento. Olwandle akuvakashwa usuke hamba umuntu ngokomsebenzi asuke udinga uqonde lokho siyosebenza baba siya ngokujula ngokuyoxhumana namathonga kuyajulwa ke lapha kakhulu ezinye izimo maseyilapha siyazila kasidli futhi kasenzi noma yini. Uthini la Ikhehla nasi isigubhu senhlanhla kumuntu odayisa noma onamabhizinisi amancane lesigubhu ukhuluma ngaso la siyisithwalo siyini qala. Lesi sigubhu baba sisebenza ngethongo lakho kasihlobene nesithwalo kodwa imisebenzi esiyenzayo iyamangalisa ngoba la uthinta khona la ubamba khona la uhlanganisa khona ukhazimula kuhle kwegolide ngoba manje izinto zakho zisuke seyiphakamiswe ngaleli uhlobo lesigubhu olisebenza ngethonga. Ake ngiyibhekeke lesigubhu nje ukuthi uyabanika abantu lesigubhu asizohamba sishintsha ukudla esikudlayo and sisukuma ngenkukhu sisukuma ngegusha sisukuma ngembuzi sisukuma ngani. Lesi sigubhu baba sihle kakhulu ngoba sithi masisitshala endaweni yabadala insuku ezimbalwa engeke ngizidalule ngoba masisitshala endaweni yabadala okuyindawo yamaliba masiyethuneni sitshala lesi sigubhu siyawuconnecta nalomuntu omdala kakhulu kuhle kakhulu maku ulazi thuna lokhokho wakho noma lomuntu omdala wakini siyawumvusa simxhumanisa nalesi sigubhu okuhle kakhulu lento masidicode ethongeni lakho sidicode emzimbeni wakho into yaphakade yothi noma usukhotheme usokobandayo mase isala lento iphilisa abantwana bakhe iphilisa umndeni wakho. Uthini mina Ikhehla Elingagugi lesigubhu sisikhona lesigubhu leso bosahlabe lokubane noma usuqala ukubanika abantu baba sebefikile abantu khona abanye ade befikile bezawubonga bethi Ikhehla Elingagugi buka namhlanje ngihamba ngonyanyavu le moto buka Ikhehla Elingagugi namhlanje sengithenga iflat ileli sisigubhu onginikeze sona ngoDisemba impilo zabantu ishintshe kakhulu walala wasala. Uthini la uthi sengivala nje ngicela akubhalwa kanje ngicela ukucacisa angithwalisi kodwa ngiphakamisa umuntu ngenhlanhla yemali nomsebenzi awusicacisela lapho ufuna ukuthini kubantu. Mbela baba yaswela umsila ngokuyalezela. Mina ngishintsha impilo zabantu ngokwethonga, ngokwesithunywa, ngokuthandaza, ngokwempando yobaba mkhulu yoyisemkhulu. Othi ufuna umsebenzi akasebenzi. Ukusekahle unyaka osephansi. Nali Ikhehla Elingagugi lizawushintsha impilo yakho. Othi ufuna ipromotion emsebenzini nali Ikhehla Elingagugi.
othina ufuna ukuphakamisa ibhizinisi lakhe noma ngabe lincane noma ngabe lingabanani noma kuthi uhlobo lone business nalekhehle elingagugi sikhona isigubhu sokuphakamisa umsebenzi isinkwa sakho wondla abantwana bakho kunendoda ekhalela abantwana kunendoda eze ichukuluzwa ngonkosikazi wayo ngoba kayinawo amandla inqundekile emalini unkosikazi unamandla financially ndoda sukuma uzolanda amandla uzolanda imali ukuze uzokwazi na ukuthi uhlonipheke ube nezotho ngoba indoda engenamali inongahlonipheki Uyaqiniseka ukuthi wena ubasiza ngezinto zenhlanhla kuphumelela hayi ukuthi uzobathwalisa. Lutho baba kangwenza umsebenzi ohlobene nesethwalo ngisebenza ngethongo ngokuthandaza kodwa impilo zabantu zikhiphuzela ukuhle kodwa. Asibuyele lana usenomuntu ngempela othi uyafuna ukuzohlola kodwa ufuna emehlolelwa ngoba uzothatha ingxabo zemali. Awuyiphinde uyihlaziye kahle lapha. Ufuna ukuzohlola. Mase thatha ingcabo lezo ngoba manje akafuni ukuthatha zingahloliwe. Awuyangizwa ukuthi ngithini? Akafuni ukufaka into egazela ngazi ukuthi iyaya yini lapha phambili. Ngifuna ukwazi ukuthi la ekuhloleni umngane wakho yena ohlolayo uyamfonela bese nixabene ekublockile abantu bazokuzokwenza njani? Kubalaleli nabalandeli kufanele ukuthi sifunde lento ukuthi akufanele sifunda nemiqondo. Ngoba mawuthi uzolanda inhlanga kodwa ufuna ukuqala ngokuhlola. Ilento engiyeke ngiqinisekise kubantu ukuthi noma ngabe yini ofuna ukuzoyilanda kuleli khehle qala uhlole qala. Ngoba angifuni ukuthi mase kwenzeka izinto ezithize usuthabathe lento yenhlanhla mawusulokhu uba nemibuzo eminingi. Mina ngifuna ukuthi siqale qala sishaye umhlahlo ozokwazi ukuthi ukunike zonke impendulo zemphumelo ozoyithola mase ufaka inhlanga zemali. Ngoba mawuthi Ikhehla Elingagugi mina kangifuni ukuhlola ngifuna inhlanga zemali mase usuthola imphumela ethize manje la abantu usuthi Ikhehla Elingagugi bathi ngithwele indaba manje izinto zami zashintsha within 3 months within 2 months zashintsha manje sengiyayiyeka lento ngicela ungikhiphele izinhlanga manje sezingishayisa ngovalo zengiphilisa kabhlungu umndeni engiphendukele uthi why mina ngedwa ngarich kangaka ngaceba kangaka kade ngilanda inhlanga zemali kulokhuzana kweKhehla Elingagugi qala uhlole qala khani lento izothi mase ifake egazini uzoba nofakazi nesiqiniseko sokuthi kayisisi isithwalo. Ikhehla Elingagugi mntomdala unayo inamba bangakuthola kuyona? Ocingweni engitholakala kulo 0647881787 olwesibili 0695705730. Ngitholakala endaweni yaseThekwini eMayville i-address okufanele ukuthi uyishayele 161 Bora Road. 161 Bora Road. So spell kanjani Bora Road? BOROUGH. Indawo isilungu kanti akona emakhaya? Akusiwa amakhaya baba iselokishini qobo. Okay. Babu Dokotela wabusizwe babujabule ufana umhleje Ikhehla umlungu siyabonga. Lento yokuchama ngomsebenzi osebenzayo iyeke uthisha ukwahulumeni ukwamasipala ibe imali ingekho imali ungenayo iyeke woza kaBabu Dokotela sikwenzele isigqoko semali sizokwenza ukuthi uphile impilo engenayo inkinga impilo engenazikweletu isigqoko semali sikaBabu Dokotela senza izimanga ungaphila impilo oyifunayo nokade sawuyifisa ngesigqoko semali ngishayele ku 082 459 1816 noma ku 063 689 8922 uBabu Dokotela umelele nobuba.